Sanibonani. Lokhu kuyisifiso sami. Ngiyazi-ke kenzeka ukuthi izifiso zingafezeki emhlabeni. Kodwa lento kaMax, uKing Bhaka, uMyeza Sifundo Mtshali, uThabani Hlatshwayo, isiqhubeka isikhathi ngane zakwethu. Isiqhubeka isikhathi. Bonke uma ubezwe i-background yabo waqala kuKing Bhaka, wamsiza, wamtotosa wanjengentwana yakhe, bethola imali. Sekuhlukene ngendlela, wonke umuntu usethole ilundelisha, usethola ilundelisha, usephila ngendlela ehlukile. Akusiyi inkinga ukuhlukana ngendlela. Nathi kuyenzeka kithi ukuthi umbone umuntu nijwayelane, uma umbona ubona ukuthi cha, lo muntu ngeke ngiphile naye ukuqhubeka. Mina nje abantu engibesaba kakhulu empilweni yami uma uphila nami, uku-avoid ukuhleba abantu, mhlawumbe uhleba ifamily yakho kimi, mhlawumbe uhleba ingane yakho kimi, angiphili nabantu abanjalo. Ngiyabathanda abantu abakhuluma nje straight ukuthi hayi usuwenza ukuthi angikuthandi lokho, ngikhona, uyabona. Nami ngiyakhululeka. Kodwa umuthi ibisingena ingane ubusushintsha itopic, hayi angiphili nabantu abanjalo. Angiphili nje sidalo, uyabona. Ngikholelwa ukuthi umuntu umebhedile ufuna ukuqondiswa kwedlule lapho. So sizohlangana empilweni, kodwa kubiza ukuthi sehlukane ngeindlela ngenxa yezimo ezehlukene. Mhlambe sengithola ilunde lingcono, sengubone ngathi wena awukhokhi kahle, noma nje impilo isingenza ukuthi ngisabalale, uyabona. So nje mina ngiyacela majongo, ngiyacela ngane zakwethu, asishiyane kude kakhulu. Ngizwile bathi na uKing Bhaka 44 years, mina I'm 40, laba abanye bancane kunathi, yabo. So ngiyacela mina ngane zakwethu, senidonsane kakhulu, sesisithi isikhathi. Mina ngane zakwethu ngumuntu ongathanda ukuxokozela, into yokucabana ngiyithandi. Uma sengutshelile ngakugiva wangigiva, iseku-right phela sedlule, uyabona. Uma uthi mhlambe khona izinto ezidinga ukuthi niyobophisana kongcono, isolve inkantolo, inixazulule inkantolo, ba akusemnandi. Uthi usiyamyeza ujabule nangu nomakoti wasemsinga, uyazi ayinhle into kwasiya lapha nu-MC. Hawu kwiqi nakho sekuyipost kalokhu njana, and mina nginikhonze nonke, yabona. Nginikhonze nonke. Ave ngimthanda umuntu ukuthi na uyakwazi ukuphila noma engenayo i-payslip la ithola khona uhlakaniphile. Uyabona, kuye ngokuthi ukuhlakanipha kwakho kuhambe kanjani ke, kuqhamukaphi kugcinaphi, uyabona. So mina nginikhonze nonke ngane zakwethu. West part singamaZulu, uTikTok usuphethe ulight endeni esandla sethu. Ake nihlukane kahle. Nosiya ezenzela into zakhe mhlambe lapha kungizomabhinca, leyo nto seyitholile kushawele lo pakete. Nomunye aphile ngane zathi ngiyanicela ngobubele benkosi, ngiyanicela, yabona. Hayi sidonsa isikhathi lento, sidonsa isikhathi. Yabo umuntu ozoloku njalo uthi ayisapheli into yakho, uyabona akuba ngwalutho la, yabona. Hawu into engasapheli ngathi kwake kwajolwa khona ungakahili ukuthi lo muntu akayimuvele on nesithandwa sakhe, uthanda lo yamuntu, yabo. Ku-right, uKing Bhaka usasele noThabani, and then ulokhu njani uMax usephume kanje naye uthola amadlela ahlaza, usiya naye uzenzela into zakhe. Ngicela nivale ngane zakwethu manje, ivaleni, ungasabikho post omunye angiphoqi ukuthi niphinde nizwane, uyabo. Kodwa nomunye useyitholela amadlela ahlaza. Phila nje nibe amajongo la nibonana khona, yabe niyabingelelana, akusekho into enizoyixhumanisa ngalolo hlobo lolo. Simple. Ngiyanicela, angilwe ngane zathu, ngiyanicela. Lento zezimpi, hayi sekwanele ngane zathu, ngiyacela, hayi kabi. Ngiyanithanda niyezwa. Bye.